Ngane kwethu angikubingelele ngomkelele channel Maswiti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika, ngicela wenze iqiniso lokuthi uyacofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba lanamhlanje. Udaba engeze ngalo ke njengamanje udaba olithinta yona inkulumo kaMalema. Mangukuthi nje ubungayizwanga awuthi ngiphinde ngikuphindele. uMalema ke uveze ukuthi akana nkinga nokuthi mangabe iqembu lakhe lingawini okhethweni athatheke ama votes akhe awase ku ANC. Mangabe ku ANC usowinile kodwa ufuna ukuthi ke uMinister of Finance kubeke uDeputy President we-EFF okuFloyd Shivambu. Uthe nje ufuna lokho mangabe yena ezoxhasa uANC ngama votes akhe. Lokho ke kudaleke enkulu inxushunxushu nokungqwayizela nokungazithembi kubantu abathi bona bangabalandeli beEFF ama members eEFF bathi nje kuyinkinga ke lokho kubona ngoba phela kusho ukuthi uzothi uhambile uyokhethweni uthi uyokhuluma ngoba phela ke ivote lakho lungumlomo wakho uthi ke uyovota ke ovotela uEFF bese ivote lakho liyathathwa ngaphandle kokuvumelana liyathathwa luyiswa ke kuANC. Lo ANC na ke lo okade uthi ke uyawubalekela lokho nje kudaleke enkulu ke inxushunxushu phakathi nje kwabalandeli beEFF bebodwa kangokuthi ke abanye ke baze baqoka ngisho ukuthi ingamaneke ucaciswe manje ukhetho lungakafiki khona ke bezobeke bebheka amaqembu angomakhelwane ukuthi ke bazobalekela ngakuphi kulesimo abakuso njengamanje. Ngaza kwethu kuningi yenzeka kuningi kuyaqhubeka asazi ukuthi ke iyozala nkomoni okakho nje kumele ukwenze meliqiniseke ukuthi ke uyahamba uyobhalisela ukuvota ukuze ke nawe ungasali ngaphandle uma ngabe sesiyokhuluma le IEC ngelanga ke lokhetho 2024 May 29 sobe sikhona noma kanjani ungakhohlwa ukungicofela subscribe bese ke uyalike sihlangane kwi video elandelayo.